Hey, ukhala ngokuthi imali ayikho. Lalela. Imali ikhona. Kwaya ukuthi wena uyifunaphi? Hey, kunabantu abayiphathayo imali. Yabo nje babeyiphatha imali. Bayafuna ukuyispenda. Akekho umuntu ofuna imali ukuyibuka nje. Ngoba uyazi ukuthi amandla ayo asekusebenzeni kwayo bese enye ayayi-invest. Bafuna anything that the world has to offer some goods and services. They want to spend some indulgence here and there. Wena uzipositione kuphi? Cupha ngala. La bafuna ukuspenda khona phela. Cupha khona. Abantu abafuna ukubuka imali nje, bafuna uyispenda. Abanye bathenga amahotela, so ama-spenders ayolala ehotel. Abanye they are offering ama-bikes. Then abantu abafuna ukuspenda hirisha lama bikes. Abanye bavele bafuna ukuya ema-parks, yabo? Kuya ukuthi uzipositione kanjani? Phela impilo is not about ukubukana naleli igolide nesiliva nje. Impilo iya experiencewa. And ke imali iyayishintsha experience empilo ukuthi nje wena kumele ucabanga ukuthi kumele ume ngapi. Amandla emali awekho ekutheni abantu beyigcine nje beyibuke kuphela. Yabo? Naye nje obespenda nje kukhona enye into ayi-ownayo abaspenda kuyona abanye. Mfethu, khona engizokutshela yona ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. I-universe mfethu i-abundant mfethu. Yayizwa loo nto. Kunencwadi engiyifundayo la, The Richest Man in Babylon. Yabo uyabuza lo yambhemi lo o-rich ukuthi just because makwakhiwa indlu, mawuthi ngoba uthi labathi laba phela ngithi umuntu ofuna othi umtshela ngokuthi umcebo wakhiwa kanjani and all those things, bavele babona ukuthi lezi zinto simple kakhulu, they are too good to be true. Uthi hawu wena lento sitshela yona ifilula kanjalo phela wonke umuntu bekumela ngabe u-rich and abeyoqhamuka lo ma-riches ukuthi asinele sonke if things will be easy like that. Yambo ukuthi narrow minded. Useyashokela uthi awungitsheleke ngoba mangabe kuukuthi ngiqasha abantu ngithi abazokwakha indlu ngiyabakhokhela la, nginemali. Onyusa indonga uzohlomula kulomcebo wami. Ofaka ugesi uzohlomula kulomcebo wami. Ofaka amakhabethe uzohlomula kulomcebo wami. Just because umcebo ukhona akusho ukuthi uyaphela uma ngabe kuukuthi bonke baba nawo. Wonke umuntu uthola ishare yakhe kulomcebo okhona. Awupheli, awunyamalali. Wonke umuntu uthola ishare yakhe. Same thing ike na kwi-universe. Kuya ukuthi ukuphi wena, uzipositione kuphi le universe. Ngoba i-universe has everything to offer, it's infinite. Yonke into yakhona is abundant. Yabo? Imali nje ukhulileka mfethu isanele, ayikho into engasanele la. Kuya ukuthi ukuphi wena. Uyakhumbula ngikhuluma lento ye law of secrecy when it comes to money. So money is a game. Yabo? This is the game, and game has laws. It's played by, you gotta have team members. There's time stipulation. There's score. It's measurable. And also there's this law of secrecy when it comes to it. It's this information that has to do, the knowledge that has to do with money is not publicly available. It's not even offered in the mainstream education. Yabo? So that's it. So i-universe i-abundant ngale ndlela. Kuya ngawe ukuthi uma ubheka wena ubonani. Yabo uma ufika endaweni obuka kanje mfethu, oyibona kanje ukuthi mhlawumbe uyokufika enezingeni elithile lelengcebo. Ukuthi mawubheka wena emhlabeni ubona i-problem noma ubona i-solution njalo nje. Mawubheka nje angithi uyafika nala endaweni nje ethile ubonani. Is there any solution that you can provide lapho?
ubuka ngamapha amehlo yabo ngoba there are people who are good at pointing problems everywhere but solution dululu kanti solution leyo iyona mali yakhe iyona umcebo wakhe ke solution leyo ngona umcebo wakhe ke le solution but he's busy pointing fingers everywhere then provide a solution phela ngasho ngathi mina inkinga obhekene nayo wena iyona business idea kahle kahle leyo because you see ukuthi la yazi kunenkinga la njoba ngeke ukuthi mina oqala experience lento and then yabo because phela mfethu angazi noma into ngizokwazi ukuyisho angisho yakho ukuthi nginamanye ama video athi funda ukulalela mangikhuluma ukuthi funda ukulalela angisho ukuthi uzolalela ngendlebe kuphela ulalela ngawonke ama senses akho ukulalela lokho so nakho ukubona iopportunity angisho yakho ukuthi lento ngizoyilinka nani nokuthi kunento ekuthiwa human design isi opportunity sizivezile kuwena iziveze kanjani ngokuthi wena you just see a gap because maybe you want to do the copies or you want to print and certify and all of those things and now you have to go far and come back to the police station nearby usuyabona la maybe I can search for a container ngicuphise la ngase police station because I know vele ukuthi abantu now you do your due diligence ukwenza into ekuthiwa i-SWOT analysis strength, opportunity, weakness, threats yabo your SWOT analysis before you need to investigate before you invest, right? Siyabona so okay mase ngicuphisa i-internet cafe la ya printwa ya photocopy type ya fax ya emailwa yonke le nto le eceleni kwe police station ngoba vele ngiyazi angithi uyazi ukuthi PPP price place product yabo lezo zinto ezayifunda business start price place product uyibeke ilokungana yakhe product yakhe ikuphi location ngoba ngenza ukuthi this is the good business idea but location yakhona is off target market yakho kanti ubani yabo kuya ukuthi uzipositione kuphi kulomhlaba kahle kahle kuya ukuthi uzipositione kuphi because umhlaba lo ubuka ngendlela wena oyiyona hayi ukuthi umhlaba ubuka ngendlela oyiyo umhlaba cha umhlaba the universe is just neutral everything is neutral in this world and then you blend it how with your ideas with your values your whatever that is here in your head your beliefs and then that's what you put there in the world ukuthi like your world views yabo even now uqobo lwakho how do you see yourself all of those things good people mina what I can say we are God yabo if we are God ngaze ahlupheke phela ngaze axake yabo mawun alignment wena ne higher power kunezinto basic nje basic principles nje as simple. Don't go against your nature. Don't go against your authority mfethu. Yabo. Nento esimple nje nasempilweni. Kodwa authority ziyashayana. Ngoba uthola ukuthi kwesinye isikhathi uno partner kodwa manje lo partner wakho wena umkhethile. Kodwa futhi manje uwe futhi osumchithela uwe futhi osudlala ngaye uwena futhi osudlala ama games behind his or her back lo nto izokulethela vele inkinga yabo uyaxabana kune commotion lapho kini nabantu bakini kunomsindo xabana nabazali bakho nomphathi wakho yonke lento ukuavoid umsindo lezo zinto into ezincane kodwa awungayinaki ezingakukhozela futhi inkinga ingane yakho ilahlile uyabetray nixabene nabazali leyo nto izowela futhi enganeni ikhozela ingane inkinga iphinde ikhozele wena inkinga kunento ezincane nje esimple la yabo nje ukugwema nje nomsindo enye into futhi engakubeka kwi-alignment leyo ukuthi ukwazi ukuzwa nomoya yabo bese nje uphila in alignment with like your nature. Don't go against your nature trying to chase things yabo. It's all about alignment, not chasing money. We are not here to chase money.